Awu umuntu omdala. Qawe. Why ukuhlekani kodwa? Hey Qawe, hey. Alwehlanga lingehlanga. Hey, ziyakhala bhuti omdala ziyakhala. Hey. Ayikuthandi ukuthi akube nzima but ke into zakhona sothini. Ya bona hey. Kunzima kona. Ngikhuluma manga kunzima impela kuyazwela futhi. Manje senze njani ukuya phambili ngoba phela kuthi ukhona into ekufuneka ishintshe khona but ke angeke size siwasho izinto eziningi but khona lapho ngathi shoda khona. Ya kona bhuti omdala iqiniso leli iqiniso impela kukhona la ekuzomela mhlawumbe kube nendlela yokuthi mhlawumbe benze izinto ngenye indlela ngoba ikanje kunzima ngempela. Inetwork yakho no bese ngithi asibahalalisela abawinile ngoba bawine kahle siyabajabulela bashayile bayibekile induku ebani. Yebo kona kunjalo impela bafowethu cha basebenzile abawinile angeke size sikuthathe lokho kubo kodwa nje ngiyacabanga nami ukuthi bhuti omdala kuyadingeka ukuthi kube nendlela ingabe into ngaso sonke isikhathi seyiba sesayidini elilodwa nanokuthi igcina ibonakala ukuthi man lento le seyinje igcina ingasabi naleya nto yokuthi abantu bayithokozele ibe nothando lokuthi i-accommodate wonke umuntu yabona. Ya ngiyayibona leyo khona hayi khona kunzima but ke angeke siwasho amaningi ngathi nje happy new year. Ya hayi happy new year kuwo wonke umuntu angithembe mfowethu ukuthi bonke abantu basafe bangene kahle bhuti omdala onyakeni ba ready for 2021 nabafowethu uKhuzani uMthandeni nabo bonke ababe nominatiwe siyabahalalisela aqhutsheke nje kiweni phambili. Ngicela futhi izandla zami dudu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Number 1, kufuna amavoti awu 977,950.